Mabhinca, I don't know, like size sikaMacingwane, Ngizwe Mchunu, angazi ukuthi why abantu besilisa bengakwazi ukuthi besiseke uma thina sifisa ukuba siney'phiwe ey'thize. Like, I've been crying out loud emabhinceni, ngimtshela ukuthi angikho right, and I've been telling uMacingwane ukuthi azongilanda ey'ntabeni, ngisebenze abantu. But it's so sad because siyisizwe siziba nayo. Angazi noma isizwe siziba abantu besifazane, ngoba ngenhloso yokuthi umuntu wesifazane ufanele ehlale egcekeni, ebe umuntu osebenzela igceke one way. I've been saying ukuthi idlozi lami liyangihlupha kakhulu. Baningi abantu abangidingayo ukuthi ngizobalapha, baningi abantu abayothinta lezi zandla zami bephume bephile, noma ngabe ubayo, isizwe sakuphi nakuphi. Uma uthintwe izandla zami, uyophuma uphila kwami. And if I don't take this ancestral calling seriously, idlozi lami lizongibulala. I told uMacingwane ukuthi I want to take a second husband. I don't know why I said that, but I told him ukuthi it's because akangeseki kwisiphiwo sami sedlozi for too many years. You can even go on my Instagram. I've been trying to hide it. I went to school, mase kumele ngigraduate, I don't, and I couldn't understand. I almost killed myself for like i-depression eyangiphatha. So it is so sad umuntu ongasupporti isiphiwo sakho. Isiphiwo sami sikhulu kakhulu, ithonga lami likhulu kakhulu. Isiphiwo sami, akekho umuntu oyophuma egcekeni lami eney'nkinga engasindi. And I'm just so tired and I'm exhausted to speak with umuntu ongangizwa. And if engangilandi la ngikhona namhlanje.